Ay, shunwe ngabi awuthi uphinde uyilungisa kancane lapho bathi ngaba ijoli awusidle inyama eningi siphethe imali eningi sipamayimayi. Ay, umoya ongcwele. Ay, siphethe inkabi sami keke. Ay, sidle inyama eningi kwamayimayi. Ay, sidle inyama eningi kwamayimayi. Siphethe inkabi sami asidle inyama eningi siphethe imali eningi. Ayizonde inkabi nakho ungena inkabi naye izomosha kakhulu. Phethe umoya wespirit, phethe ushunwe inkabi akudlala ushunwe inkabi uphethe ingabikazi umfana uyodlala ndowa bathi umoya wespirit. Hayi, inkabi imoshe kakhulu siphethe ingabikazi sihamba kwamayimayi.